Hello, ubani igama lakho? Uyandisi. Ubani igama lakho? Thabang. Ubani igama lakho? Sabong. Okay, you guys, I've got a few questions for you. Ngicela ukuthi ngiphendule ne. Cela ukuthi ungishelo i-national anthem. Ini? I-national anthem. Ilabantu bathola umsebenzi khona. Okay, cela ukuthi ungishelo i-national anthem. Ha. Sure. Is amatshitshi. ATM umele ukuthini? ATM umele ukuthini? ATM. Stadium. U-PM ane umele ukuthini, like 8 PM. U-PM umele ukuthini? Standard tone. Yini i-photosynthesis? Photosynthesis. Khulumela phezulu, okay? No, uzokhuluma kodwa. Cela izami. I-sentence. Okay, yini i-photosynthesis? Photosynthesis. Sangibalela ama-planets awu-5. Africa. Ama-planet. Oh, ama-planet. Lesotho. Mina okay. Okay, yini? Mars and Jupiter. Sangibalela ama-planet awu-3. Ijuba. No. Uyawazi ama-planet? Acha. Okay. Umakhenikha ane uyi-gender bani? Gender 2. Okay, umakhenikha uyi-gender bani? Ulungisa imoto. Okay, yini gender yakhe? Umakhenikha uyi-gender bani? Okay, wena what's your gender? Yini gender yakho? Zama yazi. Ukubhala. Okay. Yini gender yakho? Angiyazi. Uyazi. I-rainbow inamakhala ongaki? 10. Ubani umama Jesu? Zama yazi. Mama Jesus. Yeah. Whoever. Nice try. Thabang uyafuna ukuba i-president? Hayi. Why? Abantu bayazondana and bazongiloya. When uyafuna ukuba i-president? Yeah. Why? Ukwakhela mama umuzi omkhulu. Okay. When uyafuna ukuba i-president? Yes. Why? Because I like kids and ngifuna ukwakhela mama umuzi omkhulu. Okay. Yini i-snake?